I guess la eGoba Clinic nabafana kuthiwa manje they must move to eRamkunupi. Mama, umama ubani? Yeah. Uyini nabafana? Abafana laba abashana. Yes. Mama, istory sabo nje sifuna ukuyela emva ngoba asifuna ukukhulumela usidlo. Usithole kanjani istory salabantwana? Istory salabafana ngisebenza ngeTikTok. So ngithe ngisenza umsebenzi wami kuTikTok kwaphopa out iclip yabo nomprofeti uMkhona ukuthi bashonele umfowabo enabakwazi ukungcwaba. So then I took the initiative ukuthi ngicommunicate no Premier Premier wangiconnecta nama social worker ukuthi mabasize baye ku rehab. So communicate no Premier wahlanganisa nama social worker ukuthi baye ku rehab ne. So si la social worker mekathe uze uqalela but ke kutholakala ukuthi kube ne misunderstanding ka doctor. So usreferele eRamkunupi clinic. Now wena igama lakho bani? Phumelelo bani? Yeah, inkinga yakho yini? Ukuthi ubheme Crystal. Nawe ibheme kwenzisana? Wenzisa into ezivongo, ngixabanisa nomndeni. Xabana nomama nize nibambane nangezandla niyotshontsha nimoshe kusho ukuthi ukusinda kwalomfana lokho ukusinda kwendlu yakho enosibhedlela. Ama robot ayahamba zonke izinto zihamba ilabo benyawupe lapho. iCrystal nayo inoganga inobugebengu obuningi and mawugobha futhi nani Amasaka ngathengise igrep. Amasaka anani Ane-chemical, inhlabathi ene-chemical. niyenzani Ingilimazi. now ukhahlela kuphuma ini Kuphuma ikhohlela ezimnyama. uyabona kusho ukuthi the lungs were damaged basithandazile izolo. Ulelephi namhlanje? Ngilele kwakho baba. Lele kababa ombholo. Kunjani kababa ombholo? Sehebe. Kusehebe. Ulele endaweni ongayazi. Yeah, for the first time ngibonile nithukile. Ekamereni nilele kulo kunjani? Yo. Hayi, umnandi. Shaya umoya, right. It's called yeah. Khona yonke into esingahlupheki nje ukuthi sihlupheke nje mase sisilele. Kwenza kanani nasenele? Ukubafa balali. Abalala. Hayi shish. Ngivuke ngaze ngalala phansi ngaqedza indoda ngeke. Abalali abantu labo. Inyawupe iwest than iCrystal. Hayi inyawupe iwest. So nokusathana. meniyenzani lapha? Bekunyiwa cha yo ngathi kusanyiwa kumanje ngimile yanifuna back lento manje. Mara kodwa yona hayi njengoba besilengizwile ukuthi uNkulunkulu uyalo ukuthi iphume vele egazini nebangalo ukuthi sile sakhona nokubekezela ukuthi kuze kuse. And mengakhoni before mengeke nibekezele kanje. Bekungeke sikhona ukubekezela kanje into ngangokuthi vele sisuke lento le njengoba nisilanda besingakayithinti. Manje ngiyacabanga ukuthi kuze kube nzima kanje vele ukuthi mhlambe besingakayithinti ngoba bezibuye ebusuku akulalwanga. Beyidonsa ebusuku. But nako nivukile. Naku Nginqobile for now. Ngoba the time iyangibamba kayithuke kayi3 sekuzosa kanje ayi kula bese ngithi hayi umoya uyaphuma ngiyawuyeka mara ngoba uNkulunkulu khona wathi hayi akhomo uzophuma mfana usazophila-ke kusho ukuthi uNkulunkulu uyakubonisa ukuthi kumele uyekele lento le yakho ibhemayo. Hayi manje sengibonile ukuthi kumele umuntu ayeke njengoba azimisela ukuthi nje ezelana sithole uncedo lapho go to rehab live this nyawupe. Now yes, I come to here. Goba Clinic. You don't get it support to help me and my brother. Thank you. Angeke sike sithi kwamanje uPremier uhlulekile ama-social worker ahlulekile. That's referral. Because the whole thing is not about exposing ubani whatever. Premier tried his part. So we need to
find a way ngoba bayithathe njenge special case. You know maningi lama case and akunamuntu okholwayo ukuthi nizolunga. Yabona? Akunamuntu wena kwenzakala yini? Igama lakho bani? Yeah. Khulumela phezulu. Ngichaya ngilelanga le kubaba kodwa impatho ibe right nendawo besikuyo beyinhle kakhulu just nje yiyo le nkinga Meyikenzana emzimbeni ngoba uthi mina niscream la. yeah yangilimaza kakhulu emzimbeni kangokuthi namanje nje ngoba ngibile kanje ngiqinisele sengijahe nje ukuthi vele phansi Kwiwe lapha but yeah what is going to happen ukuthi senyangena e-court today i final hearing ye final order yabantwana abazukulu bami yabona I'm fighting for my grandkids niyazi ngama yonke lento le kuna that thing leyo manje kuna leyo case nyangena manje court sengilate but ke we are baba mna uthini uyabona ukuthi kwenzakalani bathi sikwiwe eRamkunupi so nizo eRamkunupi but uthini ngale step salabafana uyabona ukuthi balwile abalalanga but lawo manje ukuthi baye phambili. What is your word? Ngathi nje ngithi kuyangijabulisa ukuthi njengoba sesilapha labafana laba mabasho bathi hayi balwile nalento le ubusuku bonke azange bathole ukuthi bayithole futhi njengamanje nje bathi hayi sebezwa ukungconywana so manje ngiyangijabulisa into engiyithandazelayo ukuthi nje singathi masisuka la siye lapha masiya lapha eRamkunupi bathole ukusizakala masinyane ngoba masingaluza namhlanje ukuthi basizakale ya zoba nenkinga. I hope ukuthi sizoba nenkinga bazofike babuyele futhi And ngizokhoza ukuthi manje bahlale game permanent niyayibona ke manje I don't have a rehab lapha and I'm not going to take any Nyaope or Crystal or Mendrax case. Leah was just touched by God bakhale game umfowabo udliwe amagundwane imilomo izandla balele naye afile. You know they slept with a dead body. So we want to ubaba obazalayo ke lo ubaba ubani Ngathi kuphela. yawo baba uthini ngeway forward namhlanje Ngithi manje izolo bathi size namhlanje lana sizobonana nedokotela ozokwazi ukusayina amaphepha. Basaphoqela nje bose bathi ufika Friday yofika ngoba manje nawo nalabafana bakhala bathi izolo bazalanga lento le lama-cramp la esiswini bakhala manje saphoqela ngoba namanye abantu bathi bacabanga nokuthi badle phansi badlaleka kuvalekile kushesha. hayi mama mamen azange ngilale nabo ngingabagadanga Ngisho njalo. ithi ngichaze lento baba ungayimisinform angilalanga nabo mebangenamuntu obagadile ababanikanga hayi ngoba mebangakhiyanga likhiya balele nje banjalo angithi namanje nisane right yokuthi nihambe nanifuna ukuhamba. You are not held hostage. So we want it to be clear asiba supporteni labafana laba bayafuna ukuyi overcome at this day. They haven't run away and nanifuna ukubaleka ningabaleka because as forced abantu akakuzwanga kahle ubaba ukuthi bathi baba wena uthini njengoba thina siqinisele lento le kwazikwasa yes bathi wena uthini Sibonga lokho ukuthi ngiqinisele ukuthi lento le ngibona ukuthi nizena khona ukuthi kanjani manje lamaqembu. yeah manje mamelande manje I'm rushing inside but nangiphuma ecourt I will be praying for you. Sizowastopha lamapha nginqobile eBoksburg prison thandaza nabo uyangana sikungena anything so we are going to do so umama is going to nizongena kumoto ngamalume
Mama, ngizohamba nomsikoni space. Nasingekho ngizoshiya imali ukuthi ubiwe nihambe nina. We are rushing sengena e-court manje. So kwamanje ngicela ubambe isandla sakho. Let's pray. Pray for them right now. Dear God, in the name of Jesus. Every boy powers of set him free, God, in the name of Jesus. Set him free, God, in the name of Jesus. Yeah. Gift me, Lago TikTok. Like the page, follow the page, share. We are going to. So manje ngizonikeza umama into ukuthi ni ubela. It won't be more than this. Yeah. Nizongena la. Baba ngicabeni bafana you manifuna ukubaleka balekani but I'm here. I'm here. Ne? Ngisangena e-court and then sizon-attenda sizoyinqoba lento. Ninqobile. The whole day is all on nasebusuku you'll overcome it. Bo.